Ya sanibonani. Ya uyena induku ezakhala ehawini mzonza khanyameni kofuhlwa nenyoko bathi nogwaja kagesi bathi awubamba uyaphunyula. Ngishase ngiphunyula ke mangenza kanje. Uthi uyangibona ngiphathela lebutho, uthi uyangibona sengiphathela le. Naye inkosi Malanga. Hayi inkosi Malanga lekulabantu basuke njengoba ngishila ngizofaka amakhombo ukuthi ayimalini kodwa ngizosho. Uyosholela ngase ngishilo. Ngizoya emakhombweni kubuka amavidiyo amqhubeke kwabhekisisa amavidiyo ngoba la kwakhiwa lebutho. Wakhiwa lona. La. Njengoba nibona nje kunale imali kanje. Ya lo mthetho ufana ngabe u200, 200 rand, 50 rand, 10 rand lokhu njalo. Ngibanga nazo lezo mali kwamanje. Ngiyabona sekuyaphuthuma ukuthi ngifake le mali ngoba fana ngihlabe iqhude. Uthi la elibomvu izobe kusasa seyiqaqiwe kusasa nje kuzothi ngo9 kusasa izobe seyiqaqiwe kusasa njengoba namhlanje kumhla ka20 21 sisuka uthule kubantu abavaliwe abayizangoma yini leze into eqhuma igcatshwayo yenza wonke umkhuba lo wasenyangeni noma ngathiwa ke uthi uyayisebenza usona isangoma yena umthandazi gijima enyangeni emabutho la kuyenzeka okungenzeki kuyenzeka bathi vula iminyango evaliwe bathi vula iminyango evaliwe khokhiye sawugqokezi bye bye mntana.